Ameni kanzawethu uthula enkosini. Ngizocela nje ukukhuluma la ngesihloko asithi ukuthi ukuceza kancane nento engithanda ukuthi ngisharishe nje ulwazi lwami naso. Mhlasimbe abanye benu kuzobasebenzela, abanye benu ngeke basebenzele, kodwa-ke ngizocela ukuthi sikhulume ngamakhandlela. Amakhandlela ohlukana-ke la ekuphahleni nasekuthandazeni ngamakhandlela noma iyiphi phakathi kwalezo ndlela. Kepha-ke into engifuna ukuyisho ila isekuthenini amakhandlela ayasebenza ngey'ndlela ezihlukene, kodwa-ke before ngikhulume ngaso lesihloko samakhandlela, ngizocela nje wena oqala ukubuka le video noma uqala ukubuka le channel, uqala ukubona lo buso, ukupressa nje le button ebhalwe lapho subscribe, le ebhalwe nje lapha emlokuzaneni ngokubomvu. Uma ngabe uyithandile futhi le video, unganqeni nje ukupressa le button ekuthiwa like. Usize nje ubonakalise nawe, ukhombise uthando lolwazi ngisuke ngilusherisha nawe. Okunye-ke ngisuke ngilusherisha nawe ungakwenza okanye noma ushone lapho kwi-comment section ungibuze if i-YouTube channel yakho noma i-YouTube esefonini yakho noma kwikhompyutha yakho i-up to dated, ikwazi ukuthi ikuvezele i-comment section lapha. Ungakwazi ukungena ucomment lapha, ubuze anything about lesi sihloko noma okunye odinga ukuthi umkhulu wasemakhosini akhulume ngakho. Ngizokhuluma ngamakhandlela ngoba ayasebenza ekuthenini umuntu aphahle ngawo, kanti futhi ayasebenza asekuthenini umuntu akhuleke ngawo. Ukuphahla-ke nokukhuleka kuyinto ethi ayifane, ngoba wonke into usuke ucelela into enhle osuke uyidinga noma kusuke kuyindlela osuke ukhuluma ngayo ney'dala nabantu bakini. Ngizoke ngiqale nje la emakhandleleni. Ikhandlela elibomvu singathi ikhandlela leli ongalisebenzisa for izitha esikhathi esiningi. Uma ngabe umuntu okhulekayo, kuyaye ukuthi kusiza ukuthi ulithathe before. Kodwa-ke ikhandlela-ke, lonke into ekuthiwa isuke ikhandlela, kuyaye kube kuhle uma uzoyithatha bese uyibamba noma uyikhulekele. Umuntu okhulekayo ukhuleke ukuze izombathwa ilawa mali. Uma ukuthi futhi awunawo, uyisa kumuntu osuke umthandazi noma umuntu omaziyo ukuthi hhayi cha, umchazele futhi ucela ukuthi akukhulekele leli khandlela, ukhona into othize ufuna ukuthi ayikhulekele, noma ngaba umzali wakini noma umuntu wakini, kodwa omaziyo nawe umuntu kamoya. Kodwa-ke kwawena uqobo ungalithatha lento ulikhulekele. Uma usakhulekela ucele konke osuke kufuna ukuthi kwenzeke ngalo, noma usulisebenzisa futhi uyacela. Ake sibaleke la ikhandlela elibomvu. Ikhandlela elibomvu usuke ikhandlela lisuke lilwa nezitha, lisuke lilwa nakho konke osuke ucabanga nje nosuke ungaceba ngale itheni. Ungaceba izitha ukuthi mhlasimbe kufanele konke okubi ezikulokhuzayo esikwenzayo uphindele emuva, noma konke okunjanjani, igadlo nakho konke into liyavika. Lifana nebutho nje lilwimpi elikhashayo lishonisa le kude, bese futhi liyakwazi nanokucupha futhi. Kodwa-ke ake singangeni lapho, sisentweni yokuthi ikhandlela-ke elibomvu liwukuthi liyavika iy'theni. Yingakho isikhathi esiningi ngisho noma ngabe kuthiwa kubekwa amaladi noma kuthiwa kwenziwani into yasemsamo, liyabeka ikhandlela elibomvu. Kusuke limele isidalwa esilwa nemimoya emibi, esilwa nakho konke okubi, esibhejela yonke into embi ukuthi cha, ake ingangeni noma ake ingenzekali kuphi emndenini. Esikhathini esiningi bese siza-ke la, siza kuleli khandlela esithi mhlasimbe ikhandlela eli-blue neli-yellow. Ikhandlela-ke eli-blue neli-yellow ikhandlela-ke leli elisuke limele
eliblue nje kusuke ikhandlela lezithunywa. Kunemfihlakalo eziningi nami ngeke ngakwazi ukuthi kwesinye isikhathi ngixoxe ngazo zonke la. Kodwa-ke ngilana ngisekuthenini-ke kufanele ukuthi ngiyaye ngirecommende ngithanda ukuthi umuntu mangabe ekhuleka esekhaya kini kwakho noma unomsamo wakho noma ungekho-ke ekhaya kini qobo usemqashweni kuphi la ukhona, kodwa uma ngabe uwumuntu kamoya okwazi ukuxhumana nezidala zakho, ungakwazi ukuthi uthathe leli khandlela eliblue neliyelo ulisebenzise ekuthenini kunxuse ey'dalweni. Uma uthanda bese u-eda nelimhlophe ngaphezulu. Kodwa-ke bese kushiyana-ke amandla awo, kushiyana nanokwenzakala ngoba kwesinye isikhathi umoya uyaye ukhuluma enye into, wena usuke wazi into ethize, ujike ulwazi wena uthanda ngoba emoyeni noma emoyeni kubaphathi bemfihlakalo, idlozi ney'thunywa zazi okusuke kungale, ziyakwazi ukuthi into ethize noma kuthiwa ake ngilokhuze nje la ey'dalweni uthola ukuthi kwabanye abantu nje ekhandleleni elibomvu esigxile nje kulona ekhandleleni elibomvu kwabanye abantu ufica kuthiwa hhayi ningalisebenzisa ikhandlela elibomvu ngoba nakhu mhlasimbe kwagilwa ngalo imikhuba. Lowo muntu usuke engenawo amandla oku-overpower umoya omubi owasetshenziswa ngaleyo ndlela. Nawe ungakwazi ukulithatha ulisebenzise ukuxosha leso simo, ngoba lo moya lo osuke unawo wokuthandazela leli khandlela akusiwona umoya ofana nalo osuke wenze into embi. So once waqala walithandazela walifaka umoya wamandla, umoya wokukhanya. Ukukhanya akukaze nangelinye ilanga kwahlulwa ubumnyama, kwazi lokho. And futhi wenze sure ukuthi izinto zakho uma kwashiwo njalo, bhekisisa umuntu kumuntu okwaziyo ukubhekisisa into ayijulela ayibheka ngoba phela nanokubheka kwabantu siphila ngokuvela kungabantu akufani. Bhekisisa ukuthi kuleyo nto uyalibeka umuntu. Ngiyaye ngithi-ke mina lelo khandlela ulisebenzisa nje uma uzolisebenzisa ulithathe likhulekele kahle. Noma kuthiwa kwakubhejiwe impela ngalo kwenziwe okubi, walithatha walathandazela ngamandla, nawe uwumuntu owaziyo ukuthi lo muntu futhi othi uyalithandazela wafuna kube umuntu clean, ingabe umuntu obuye enza izinto ezimbi, ngoba umoya osuke umbathisa into osuke uyilwa ngayo. That's why mina kwesinye isikhathi ngiyaye ngigarante uma isitha sithi singahlula, ayikho umuntu okwaziyo oyokuhlula ngane kwethu uma ngabeka nje enye into ngilokhuzana izingane zakwethu ekuthenini umuntu akekho umuntu ongakuhlula enze into embi iyedlule ukukhanya. Ngabe uNkulunkulu nanamhla kalokho abantu abaningi bafa mihla namalanga kube kuthiwa ukukhanya. Manje ubumnyama kuba nje izilingo zokuthi zikulinge wena ube umuntu ozizwa ubuthaka ngaleso sikhathi, kodwa ebuthakeni bakho yila uthola khona amandla akho, yila uzizwa khona, ila ku-unlock-eka khona the deeper gift yakho. Okay-ke ake sibuye-ke lapho besila emakhandleleni. Ngiyaku-advise ukuthi-ke bese kuba-ke mhlasimbe ngaba nalamakhandlela ekuthiwa amnyama. Ikhandlela emnyama-ke malisebenzise ey'ntweni ey'suke zidinga ukukhanya nokucela izinto ezinhle. Vele umnyama, ikhandlela elimnyama lisiza nje ekuthenini umuntu uma ngabe kuzocushwa isicupho, futhi ngiya-advise nje ukuthi umuntu nilithathe ngoba nakho lizosetshenziswa umuntu kamoya ecupha umuntu osuke thizeni, noma ngabe umthandazi noma kuthiwa inyanga osuke kwazi ukuyenza leyo nto. Ngiyaye ngikuthande-ke lokho. Bese kuba-ke ukuthi-ke ngelinye lamalanga zoke ngikhulume nje ngale topic, sengikhuluma ngamakhandlela esewonke nje amhlophe uma ngabe ewodwa asuke emeleni. Imvama-ke kufana noma nawe uma ngabe uphupha amakhandlela amhlophe noma uphuphe kulayithwe iy'bane ezimhlophe, uwumuntu kamoya. Ake ngigxile nje kubantu bakamoya, noma ungesokodwa kusuke indlela yakho kufanele uyile ngendlela yokukhuleka, ngoba kusuke kukhomba ukuthi ney'thunywa zakho ney'dala zakho sha kuthiwa nedlozi lakho. Abantu bayabetshela ukuthi alikho idlozi elikholwayo, ungaba isangoma kanti idlozi lakho kuwumuntu onomoya wokukhuleka vele by nature, ngoba phela umoya wokukhuleka uwumoya
ohlala yonke indawo. Uthi ngoba nakho isangoma awusezukuba nawo umoya, awusezukuba nazo iy'thunzi. Angikho-ke lapho, kodwa kuma ngabe uphupha amakhandlela amhlophe abe ayisikhombisa isikhathi esiningi noma u-4, kusuke kukhomba indlela yakho ukuthi kuzofanele zonke izinto zakho zincike emkhulekweni. Ulwazi lami nami lolo engilusherisha nawe, okungawe ukuthi-ke uyabheka-ke nawe ukuthi-ke kuyahambelana yini nawe ngendlela nawe oyaye ubone ngayo noyaye ufile ngayo. Kodwa-ke ake sigxile la-ke sime kancane, sobuye ngelinye ilanga bese siyachaza kahle ukuthi kusuke kwenziwelani ukuthi nokuthi ngamakhandlela, noma uma kuwe ukuthi leli lombala ukuthi lisuke limeleni. Ngibonge-ke zingane zakwethu, ngibonge-ke bomkhulu nogogo, yoze kufika nengane encane kulaba abakwazi ukusherisha ulwazi lami nalami. Uma kuwukuthi khona okunye usafuna ukuthi uthanda ukuthi umkhulu explain noma akuchaze, explain everything more further about this topic, please subscribe, like the video, and then after that-ke bese-ke ni-comment lapha ku-comment section, okanye ufone enambeni yami u-072 887 1995. Iyona namba yami-ke lo ongamthola kuyo anytime. Kodwa-ke uma ngibhizi angiwulibambi ucingo, uyofona nje uze ungithole ngaleso sikhathi. Ameni-ke makhosini, ameni ngane zakwethu, umkhulu makhosi lo. Ngibonge, ngicela ningakhohlwa-ke ukusubscribe nokulike laphana i-video, uyisherishe futhi ulisherishe futhi nolwazi. Uma ulisherisha-ke kune-button lapha, kunama-button lapho ngezansi, uma ubona ngezansi kwe-video no-button like, u-thumbs up, ubhala like ilokhuzana, u-thumbs down, khona-ke no-subscribe, khona no-share lapha i-button uthi share, ungayishare nje uyithathe uyisherishe kuwo wonke amalokhuzana akho, ama-social network, u-Facebook, u-WhatsApp, kuphi u-Instagram, laba sebebakhona wonke nje okukhona. Usherishe nje ulwazi nawe futhi uma usubone cha liyangisebenzela. Kodwa engizothanda ukuthi nikhuthaze ukuthi ke nibheke ukuthi cha la ake nibhekele ukuthi la kule topic ikuphi nakuphi eningathanda ukuthi nikuzwe futhi okunye. I will be go live-ke ngelinye lamalanga okwamanje, ukuze nizokwazi ukuthi siphendulane kahle, ubuze lokho osuke ufuna ukubuza. Ngiyabonga-ke, amen. Makhosi amakhulu.